lapha ekhaya ngizothi kuwe asikho isimo esingaba namandla okuvimba uJehova ukuba afike empilweni yakho. Alukho uhlobo lwempi olungaba namandla okuvimba uJehova ukuthi afike empilweni yakho lapho khona. Alukho uhlobo lwedimoni, alukho uhlobo lobuthakathi olungavimba uJehova. Uma uJehova edecide ukufika empilweni yakho, akekho ongamvimba. Ngisho nabantu abanayiseke ngempilo yakho, uJehova na-decide ukufika kuwe. Unjengamanzi amaningi afohlayo, ngizomemezela namhlanje ngegunya uJehova alibekile phezulu kwempilo yakho ukuthi impilo yakho, your life shall never be the same again. Ngizomemezela ngegunya likaSimakade ukuthi impilo yakho namhlanje lapha ekhaya ukhona, dibana noSimakade. Lapho khona nyakazisa ukholo lwakho ukuba luthinte uJehova, luthinte omdala kulayisuku. Nyusa ukholo lwakho, khuphula ukukholwa kwakho ukuba akwenzeke ukumjabulisa uJehova ngaphandle kokuba umuntu akhona. Lapho khona nyakazisa uJehova kwesakhe isihlalo sobukhosi. Lapho khona nyakazisa uJehova ngokukholwa, sathandaza egameni likaJesu.